Dlamini nonke social worker nani nonke ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Mnikeze ukhiye wakhe. Hlokofu. Hawu. Hey, uyabona. Ngci. Uyabona ukhohlwa ngci. Siyaxolisa. Uyazi kwenzekeni? Ngo-2023 besenza i-handover yendlu kamama owahlukumezwa siyikhukhula zika-2022 la eThekwini. Ube lapha ehholo eMpola. Samthatha sawumakhela indlu le kwanyuswa sisizwa yisonto elizinze la eFlorida. Kulona isonto ngoba i-funding yonke yaphuma esontweni. Leli sonto leli sixhunywa ubani? Uchaplain uDlamini oyisosha lapha kuSmith Street. Siyaxolisa ngendlela umuntu abhizi ngakhona sakhohlwa ngci ukuphosta lo muzi. Siyaxolisa ngci. I thank you aswadla amandla abantu. Baba Nkulunkulu mkhulu. Kwaba khona udaba olwalubuhlungu kakhulu ukuthi kulapha abantu ababebekwe ehholo lapha koDazenhoek eMpola kuseMpola. Omunye umndeni vele kwahamba indlu yonke u4 room wahamba namanzi. Manje kunezingane noma zo8 noma zo9 noma zo10. Kodwa okwakuvela kakhulu okwaqavile ukuthi eyodwa ingane lapho kulezi ingane ezincane isebenzisa ngalokho kuyisikhwama ukuze ikhulule abanye nganoma iyona catheter angizazi lezi zinto zesingisi kodwa ngiyayisebenzisa into eyisigubhu. Manje kucindezela kakhulu ukuthi abantu bahleli bonke la ehholo. Bonke bahleli la. Mase kufanele ukuthi ishintshwe ingane izinto izenza la ugogo wayo izinto uzenza la. Kugcine la nasehholo sikushintshe umoya uyalwazi ukuthi abakuyona into esingalokhu sichaza. So abanye abantu bebe ne discomfort yesibili ngoba mhlambe yesithathu ngoba vele uhlele ehholo. Kuhlala nje ehholo kukodwa kune discomfort nje khona. Uhleli nabantu ongabazi niphoqe isimo. Number 2 sekunento ethi manje kunabantu ogulelwayo ogulela la. Number 3 funa mayishintsha lo ashintshele la. Udaba lo lesalwenza kuma platforms onke. Alifaka ku YouTube channel, salifaka ku Facebook, salifaka ku Instagram. Sakhuluma ngalo. My name is Lloyd. I'm from Inside Church. Should we translate? No. Don't worry. Go with your language. We can hear. You put subtitles in your video. Don't worry. We can't respond as long as we hear what God says. Yes, amen. So my name is Lloyd. I'm from Inside Church in Durban. Our outreach branch is called the Mtombo Foundation. And so just picking up from Mr. Mswele, we met Reverend Sandile. I don't even know how we met. Through some WhatsApp group. We heard about the community hall in Dasenhoek, and so as a church we wanted to go and see how we could help. First was, as Mr. Mswele said, we started out with food parcels, and then we were chatting to Reverend Sandile and said, well, let's go look at the land, maybe we can help the people rebuild their homes. We went around in Dasenhoek and you couldn't rebuild on that land. It would that would be a terrible thing to do because the next rains those houses would fall down. And so Reverend said, oh well, I know a man called Andile Mswele, and he has got quite a bit of influence, and so Mr. Mswele found this property for us, which was absolutely amazing, and so we got some funding together and we started to build this lovely home. At the same time working with Gogo and the family, getting to know them better, helping as much as we can in every area. So we started out building, we got some contractors, they did quite a lot of work, and then for various reasons they couldn't continue anymore, and so I reached out to Reverend Sandile and he said, well, we've got a whole team of contractors that can carry on with the building. And so I want to say thank you first of all to the Mswele Foundation, thank you to the SANDF
it was really a joint effort where we could all do this together, you know, and just like the God collaborating, God moving almost like these pieces together to make this project work. And so the SANDF took over and they just finished up the house, and here we are today. So praise God. Thank you to Jesus first of all. This is amazing. It's such a wonderful privilege for us as Inside Church just to play a part. As you say, what did you say? Africa for Africa? Africa my continent, Africa my home. There we go. Yeah, so sizothi kokho namhlanje umfowethu nangu ukhenelene ngokwamsana no Lloyd nami no Ayanda sizovula ke la indlu le bese uyakwazi ungena khona. Ukhona ku social worker nombona egcineni uMagwaza. Hawu bengibenesela Nkosi yami. Bengibenesela elokubuza bomdamini kodwa khamba kanjani? Bomdamini khamba kanjani? Hayi ngimtshela ehlisa umoya kuyenzeka noma ngihambi kalendlela esifuna ngayo kodwa ke khona okwenzakalayo. So uzoqhamuka ngasegcineni uMama Magwaza. Colonel, Lloyd, we can just cut your... Thank sakhala umama. Amdedela khala eqala. Ngicela azokhala akhala eqala. Khuluma nabantu base Africa mama. Khuluma nabantu base Africa, khulume noNkulunkulu. Ngiyanibingelela nonke. Ngiyabonga namhlanje nginenyembezi zenjabulo. Akusezona lezi zenjabiso. Namhlanje ngibonga kakhulu umsebenzi engenzele wona. Bathandekayo yazi ngifana ukuthi nibuthe iziphi. Bese ngiyinto eyalutho nangenza ngawutho. Namhlanje ngugogo osenomuzi. Abazukulu bami sebezohlala emzini wami. Bathandekayo ngiyabonga. Nalo mntwana lo bathandekayo. Nangu bathandekayo. Yazi ngangise Grace odokotela bengitshela ukuthi sebezomshintsha manje la enze ngendlela ejwayelekile. Bathandekayo akuvumanga bathandekayo. Uwavuvuka lisisu kwaphoqa ukuthi odokotela baphinde futhi baqale phansi bamphindisele bathandekayo. Ngiyabonga kakhulu umsebenzi engenzele wona. Babumseli babudlamini nonke nama social worker nonke ngiyabonga. Sikobosisi siyagugula. Yeah. Uma usenenyanga eyodwa inyanga mayisiphelile ufikile lapha eMpola. Yebo, wayesenenyanga eyodwa uma esuka endaweni yaseMaritzburg. Mefika lapho uthenga umuzi. Lo muzi kovele wawasheka nakho konke ayinaka ayifike nakho. Okubhlungu kunakho konke kwenzeka lesisimo nje unabantwana bamantombazana. Lo esimbonayo
uphi lo ogqokile into e-white uyena owumagcini. Bakhona abadala bavele bahamba bathi bofuna umsebenzi ethutha ezala empola akaze baze babonakala. Nanamhlanje kwenzeka yonke lento abamazi. Lezi ingane nje nizibonayo ezabo bavele bamshiya kanjalo nezingane, kanti le inalesi simo ke le uma wayo nje naye akanendaba nalutho. So wathinta enhlizweni kakhulu ukuthi uhlezi nabantu manje lapha bonke abantu banezimo ezihlukile kodwa esakhe sabanzima kakhulu kwamanje meqala ethi ufuna ukushintsha ingane la isigubhu abantu bavele banyinyeke bonke endlini isimo kuyisona. Angazi nami ngizokwenza njani manje mengilokhu ngifika ngizobheka uNkulunkulu emuhleke evama umusa. Sengiyathola ukuthi ubaba uMsweli ul-adoptile lela hall. Ayike ngithola inamba yakhe bese ngiyakwazi ukuthi ke angichazele ukuthi fanele ngenze kanjani ngikwenze konke ubaba uMsweli angiyalela kona ngibe sengiyofinyelela ekutheni uma nondodakazi bakwazi ukuthi bayithole indawo la. So mase beyitholile indawo bese ngithi baba uMsweli ke seku right. Ayike bese siyaxhumana nobaba Dlamini ke kusukela lapho. Engikubonga kakhulu nje ukuthi inkosi yami akazazadini ubaba Dlamini ngimhlupha ngiyibuza nami ngiqhutshwa isimo sokuthi isimo mahlezi kusona lapha abantu abafaniki khona abanedlize ezincane khona idresses zabo angasho nami ukuthi mhlawumbe ingoba kunjani. So uma wakwazi ukubekezela ngibonge kakhulu uNduna baba uNduna futhi okwazi ukuthi enze umsebenzi omkhulu ukuthi makuthiwa lapha ehholo avela amthathe azomfunela indawo la. Memfunela indawo engahlali umuntu athi gogo uzoquba la while kusalungisa isimo sakho. Ngibonga kakhulu manje baba uNduna into ayenza ngoba uma ngangingasazi nami ngimfakaphi ngoba manje isimo sasinzima ngohlobo olumangalisayo. So ke kwaqhubeka lapho ke kanjalo ke esela ngayi ke ngakhululeka ke nami sengiphusha ubaba Dlamini ke hayi cha shemu bengimbelesela. Kodwa ke esikubonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ube muhle kwazi kwafika lolu suku ukuthi uma namhlanje sezolala endlini uNkulunkulu amhlelele yona. Baningi nabanye abayidingayo kodwa nje beshilo uLord ukuthi oyedwa nje osizakalile kukhulu kakhulu nomunye ngelinye ilanga itheni yakhe iyofika. Siyabonga kakhulu kunina nonke be department enbe ingxenye njengoba ngeke ngasho ukuthi angifuni ukubala ngegaba ngizosuke ngibhede.